Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu silindele season 8 ozobuya ngonyaka ozayo ngoJanuary. Lapha ku-season 6 ubaba Mseleku uphathisa uMakhumalo ezohlangana noLungelo. uLungelo indodana ka-late wife kababa Mseleku. Bayazana-ke noLungelo semncane. So uLungelo mayikhuluma noMakhumalo unento yokuthi ufisa ukuhlangana nobaba Mseleku ukuze kube khona abakukhulumayo bona bobabili because unemibuzo uyafisa futhi ukuthi exoxe naye. Mawubuye useason 7 guys, angubukanga imangobuka manje ku-Showmax. Angakafiki ku-episode la okukhona khona uLungelo nobaba Mseleku. Mangibheka ama-reviews laba sebewubukile season 7 angilitholi futhi i-episode eveza ukuthi uLungelo uhlangane nobaba Mseleku. So sesibuka ngokuthi ku-season 8 sizokwazi-ke ukubona uLungelo nobaba Mseleku, sizwe ukuthi iyiphi imibuzo anayo noma afisa ukuxoxa nobaba Mseleku, because masilalela ubaba Mseleku ekhuluma unkosikazi wakhe lo ngasekho emhlabeni kanye nomndeni kankosikazi, zikhona izinto ezivelayo okusho ukuthi ngathi naye unesifiso sokuthi ehlangane noLungelo, mhlawumbe amtshele ngokweside lakhe, ngoba kube ngathi khona ukuhlukana okukhona masilalela kukhuluma ubaba Mseleku. So ku-season 8 silindele ukuthi singabona uLungelo nobaba Mseleku, kodwa njengoba sebewushuthile makushuthi mayingavelanga sesisolindele ukuthi kuze kufike kwenye isizini elandelayo, ngoba nakulama season adlulile zikhona indaba abayishiye zaba uhalf badonsa. Hayi siyagcina sesiyitholile impendulo ukuthi la kwenzakalani. Sisalindele-ke ukubona uLungelo kanye nobaba Mseleku. Ngizolenzela amavidiyo akanje futhi ukuveza ezinye izinto abayixoxile lapha kuThando Nesthembu bangayiqedela, esibona futhi ukuthi zona-ke ayisindi ukuthi bengaphinde beyilethe le ndaba ku-TV beyiqedile ngoba sebeyiqalile kanye nathi. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.